Okay ke bafowethu sanibona. Ulungstyle womculo ongadumile ukhephe ihlabathi solwandle uthi mongena olwandle qubhuka ulwandle lishonele phezulu. Okay ke kwathi ngimtshengise ngizokwenza ke la. Ngizofaka ama-rap la. Njobe khona la u3 nawo ya. Kumele ngithi uwaqondisa kahle. Lama rap awu3 ngizosiqala ke mina. Khani sizoqalwa yimi namuhla. Babenze bagcina lapha ya so ngizoqhubeka. Ufaka ama-rap la. Ividiyo engizoze ngiyenza lesi skebe lesi ngizoyenza ama-rap esephelile. Yabo ngoba ngishutha le ngenze emsweni bonke kusuke kanjani yabo usenanamanzi ahlaza phansi. Khombisa ukuthi bekuyinto ebehlezi. Yabo sivusa izikebe kanje na makuthiwa umsebenzi vusa izikebe kanje yabo iphatshe nanokuphantsa. Yabo ukuthi ngqotho vendala nje le yabo. Then ke sivusa izikebe kanje na ke thina ke console yakhona le. Vusa izikebe kanje then masivusa izikebe kanje sizenze iphile njoba nalesi uzosibona nje naso. Uzofaka ama-rap ukuthi masiqedile ukwafaka ngishuthele ividiyo nibone sengofakile lapho sesofona. Okay ngiyabonga kakhulu.